baba. Awu khuluma nkosi. Umelela mfana, benefitela siwanga mfana. Ngothanda. Ungasathosa kuwe kumina. Umelela mfana, benefitela siwanga mfana. Alright. Baba. Jesu baba. Hey baba ngitela nje nakubi baba sida baba. Uyabona nje ngizamile akwendi baba. Ngihlalile ngazama akwendi baba. Jesu baba. Ungibona nje ngiphethe ama roll on phambi kwakho sona tikero baba. Ngifuna ungisite ngitoba khatha. Uyabona wena Nkosi. Sekubi Nkosi esizila baba likhwapha bakhala Nkosi. Kubi angikhona ukuthenga baba sita baba. Ngiphumile baba ngitothandaza la phambi kwakho baba kubi. Amsita moya lo ngibele. Kubi baba ngibathe ngiyazama baba. Kuyabheda Nkosi yami. Baba. Sita baba. Baba kuyabhedza imali baba. Bukela nje mngisi la kamakhelwane. Uthenga imoto baba mina solo kuyabhedza ngidla isuphu. Baba. Nkosi yami ngithela ngalamanda akhe emvula baba. Ngithele Nkosi yami ngitheleke nje baba ungithele ngeze Nkosi yami. Bakhuluma baba. Banemvula. Khuluma baba. Ngithele Nkosi yamakhosi. Baba. Ya. Kahle ufunani la? Uthi manje emvula kalo mkhamela ibharu le. Ibharu manje Uthole kahle mfana ufunani enzaweni. Yona ibharu wena ucathi wena. Uthole kahle mfana ucasisa baba. Amo lo sathi kahle mkhamela kahle le bharu. Mkhamela kahle ibharu le. Wona isathi. Awusathi kahle. Yebaba. Yona. Manje sabalele so manje. Ufunani enzaweni yethu? Yathi usihlala la umsithini. Yona. Kumele join into omntana sekhaya, kumele join. Nginojoyini kabi inzabalele so bafethu. Simaphara lathini. I-roll on. Yona utena ama roll on uthanda ama roll on. Ibeka lemafona. Ubeka lemafona. Ethe le one yakho la. Ngeke baba. Kumula la. Le one yakho la mi. Ha, kumula. Hey, how one? Akuso yakho le phone seyakho mina. Seyakho mina. Wena. Kumula. Yona, utothelazela nge-roll on. Unenkinga. Ha? Utothelazela nge-roll on. Yona ngithi khumula manje satatatele ngeke kutatazela. One. Le mina ayiqala ukutshala hlale sithona amathembe etinguku la ngiyele hlathi uthanda sithandazela yini. Kusute nge-mistake. Ngivuma ngikusutele wena. Hayi ngikusuta ngemistake mina. Ngifila njani ngikusutele wena? Khumulele inkonzo. Yabona. Khumula. Ogcobo Tupac la. Lo thalala lo. Mara ngikhamela. Wena usilima wena. Demet. Ngikhamela man. Asithula. Shit. Camera in. Hamba la. Share skero le. Sala. Skero le se. Mina. Hey. Ngaphenza ubuye la. Shit.